Njengamanje bakuthi sesifike kumongo walomcimbi omkhulu kangaka owenziwe namhlanje. Nizoqaphela ukuthi ke uMhlathuze lo njengoba umasipala nje unamawadi amaningi. Kodwa mase kulesi sikhathi umhlonishwa umeya kanye nabahlonishwa asebenza nabo baqoke ukuthi uma kuthi kulesi sikhathi kuqalwe ke ngani. Ngizocela ke ukumema ubaba uMashimane uSibali ukhansela uNgwezi. Ungeneke waqala uba umholi esesenyuvesi ehola umbutho wabafundi wanyuka ngamazinga akhe wazwayoba naye ilunga leParliament elikhulu eCape Town likazwelonke waserva kuma portfolio committees amaningi uhlala ke nasesigungweni ke siphezulu seqembu ke lakhe leIFP aphinda hole futhi kule ndawo esikuyona and uyi member futhi yomkhandlu womasipala nje bebonke obizwa ngeSouth African Local Government Association KwaZulu-Natal. Ngethula ke umeya wenu umeya uMaphumulo asimukeleke ngenkulu inhlokomo. Ngithokoza kakhulu umphathi wohlelo sohlaza ngikhuleke enkosini yesizwe uGwabini noma ingekho phakathi kwethu kodwa isidlulisile isixoliso ngenxa yokubanjwa eminye imisebenzi yesizwe. Ngikhuleke enkosini yesizwe umntwana waCebekhulu ekhona phakathi kwethu nebuye ibe yilungu leParliament kuzwelonke. Iphinde futhi ibe usekela sihlalo wendlu yamakhosi lapha kulesifunda sethu esibizwa ngenkosi icetshwayo isilo sasondini. Ngibingelele kusomlomo wethu ukhansela uGumede. Ngibingelele kuDeputy Mayor wethu ukhansela uNgubane. Ngibingelele ku Chief Whip wethu umhlonishwa ukhansela uDonda. Usekela Mayor wethu womkhandlu obizwa ngesilo sasondini inkosi ucetshwayo Malandela. Bingelele kakhulu ku MPEC chairperson wethu Councillor Dilange. We must give you clan names now. I will say which one, I will tell you. Bingelele futhi ku Councillor uGumede osimukelile la ewadini yakhe ayiphathiswe umphakathi wakule ndawo esihlangene kuyona eWard 28 Mnguni. Ngiyakhuleka kakhulu kuwena. Ngikhuleka kuwo wonke nje amakhansela angaphansi kwale ndawo esikuyona. Ngiyawabingelela kakhulu. Ukhansela uMyaka okhona umfundisi. Bingelele kakhulu ku khansela uZonita Grobler Zanele Gabela uzisenzela ungayilumi kakhulu. Bingelele ku lungu leExco ukhansela uMrs Mkhize ukhansela uMadida oyilungu leExco kwidistrict aphinda abe ikhansela lethu. Usihlalo weMPEC kwidistrict ukhansela uMtshali okhona phakathi kwethu. Amakhansela onke akhona phakathi kwethu. Umhlonishwa umasipala manager wethu umhlonishwa uZulu. Umphathi webhodi laseMhlathuze uDokotela uLshaba okhona phakathi kwethu kanye nomnumzane uXulu osexolisile obemele usihlalo webhodi laseMhlathuze ubaba uXulu osesiphumile. Ngibingelele ngeke ngabona induna zesizwe somkhandlo kwamadlebe ezikhona phakathi kwethu. Obaba omama abakhona phakathi kwethu. Abasebenzi bomnyango wethu abaholwa uMunicipal Manager uZulu uCOO nabo bonke nje abasebenzi bethu abakhona abeyindaba abakhona phakathi kwethu ngokwahlukahlukana kwabo. Omama obaba intsha yonke ekhona abezokuphepha bafowethu nodadewethu ngiyanibingelela nonke nina enila nalabo abasibuka bese emakhaya njengoba sizwile ukuthi lo msebenzi esiwenzayo ubukwa nabanye abangekho la einkundleni ezihlukahlukene zokuxhumana.
Ladies and gentlemen, today marks 365 days in office as the mayor of the city. This work would not have been possible without God. Ngaphandle kaNkulunkulu bengeke lo msebenzi sikwazi ukuhamba leli banga esesilihambile. And may I say that mangithi angeke kube possible uma uNkulunkulu yena engakuvumelanga, ukuthi I'm inspired by the fact that uNkulunkulu through my observation ngaso sonke isikhathi nakuzo zonke izimo uNkulunkulu ujwayele ukusondeza kulezo zimo abantu bakhe ngaleso sikhathi asuke efuna ukuthi babe izisombululo noma kumbe babe ingxenye yokusolva nokubhekana nalezo zimo. Umlando wokuphuma kwabantwana bakwaIsrael eGibhithe, uNkulunkulu mayefuna azomthuma ukuthi ayokhulula abantwana bakhe eGibhithe, akazange afune noma ubani, wafuna umelusi wezimvu. Ngoba imvamisa abantu abelusayo bayanakekela, abantu abelusayo bayalalela. Singasho ke laba balusa namhlanje. Ngoba inkosi yozesha, inkosi ngiyazi inayo umelusi lapho. Laba namhlanje babangalaleli. Yingani uNkulunkulu ayefuna umuntu omelusi, ukuthi umuntu omelusi uyelalela. Wamthuma kuMose, wafika wawenza lo msebenzi. Kodwa uMose akangenanga ezweni lesethembiso nabantwana bakwaIsrael. Babe sebengena noJoshua. Ngoba uMose wayenikeze umsebenzi wokukhulula. Kungenza ukuthi wayengeke kwazi ukuhola abantwana bakwaIsrael sebesezweni lesethembiso, ngoba uNkulunkulu wayengamphathisanga lokho. Wayemdale wathi yena uyakuba umelusi wezimvu, abe umkhululi wabantu. Uma sebekhululekile bayoholwa omunye. Ngiqonda ukuthi ngalamazwi bafowethu nodadewethu, sonke njengoba silapha, uNkulunkulu usibekele izimo ezithize. Kungenza ukuthi leso simo sesifikile, ubhizi njengamanje uphurada isombululo kuso. Kungenza ukuthi asikakafike sisazofika, bese wena uvela uba nesisombululo. Thina ke njengoba sikhona njengabaholi, sijwayele ukuthi sikhulume size sikhohle ukuthi la isikhona sibekwe uNkulunkulu. Bese sithi hayi ngavile ngathi nje lapha ewadini kwaGumede kwangilungela. Akungilungelanga kodwa phela lapha e28. Ngathi nje kwalunga, bese ngikhohle ukuthi hayi uNkulunkulu bengavumanga ngaleso sikhathi. Ngoba uma kuvume yena kuhlala imihlangano iphinde ihlukane. Ufika udlula kuvaliwe makuvume yena uNkulunkulu. So ke ngiyanibongela ke makhansela nonke ukuthi uNkulunkulu asibeke kulezi ikhundla asibeke kuzo, esebenzisa abantu bakhe sonke, noma ngabe uyikhansela laliphi iqembu. Uma nje sekulama khansela awu67, ngiyanibongela, fanele sihlale sikukhumbula ngasonke isikhathi lokho ukuthi uNkulunkulu osibeke lapha. Nezenzo ke zasemhlabeni bengeke kube possible lokho ukuba iqembu lami alingijubanga ngabuya ngapha ukuthi ngizocontributor ekuthuthukiseni kwesizwe nabantu baseMhlathuze. Ngibonga kakhulu futhi namaqembu okwathi ma kuneyingxoxo avumelana ukuthi njengoba engekho onqobe umkhandlu ngayedwana, akube khona ukuhlangana kwamanye amaqembu ukuze kwakhiwe uhulumeni, okuyiqembu leDemocratic Alliance, iqembu leEFF, iqembu leFreedom Front Plus kanye neqembu leACDP. Ngiyababonga kakhulu ukuthi bakwazi ukuthi nanxa sihlukahlukene kakhulu ngokwama ideologies, kodwa abantu baseMhlathuze sibabeke phambili. Ngifisa futhi ukuthi ngibonge even kwiqembu leANC ngokuqhubeka libe ingxenye yalezo ixazululo ezinhle, ngoba asiphikisani kukho konke. Ncane nje siphikisana kukho konke. Yabona? Kuze phela kuphikiswane, yabona, uma kunento ukuthi siyiqembu eliphikisayo kuze siphikise.
ukukhonyana ukuphikisana kodwa siyaqhubeka siyaphambili kweminye imikhandlo makhansela ahloniphekile njengoba ngithi ngiyanibonga Council Mabuyakhulu as an opposition because at times you oppose constructively. There is something called constructive opposition. Ukuphikisa ngendlela eyakhaya. Izikhathi eziningi siyakubona lokho kini Council Mabuyakhulu namanye amaqembu aphikisayo. Angithi bayingozi abantu abasuke bephethe makhosi asendlunkulu kungekho zigabazizwa lapha emuva. Bajwayele ukuwasebenzisa kabi amandla. Uma bephethe bengaphikiswa. Uma ningaphuma nje lapha niye ifundazweni la khona iopposition ama parties aphikisana leliphethe khona niyobona ukuthi usizi lungakanani kubantu bakithi. Kodwa la khona odla ujeqeza othi uphethe ukuthi njalo mangingabhede bangangikhipha manje. Uyaye uzama ukuthi impela uhole ngokuqotho ngaso sonke isikhathi. So ke akukho konke ke esibabi ngakho kubona futhi naba akukho konke abababi ngakho kuthina. Okunye kwakho kuhle ingakho nikwazi ukubona ukuthi uhulumeni ukhona uyaqhubeka uyasebenza. Ladies and gentlemen, I'm so grateful for this opportunity to present an account before you about the mileage that has been embarked by this administration in delivering key services speedily to the citizens of uMhlathuze. Today is not a day of celebration. Kodwa usuku lokuba sizochaza kini nonke njengabantu bakithi ukuthi selingakanani ibanga esilihambile ukufezekisa lokho enasivotelela khona ukuba sinimele njengamakhansela u67 emkhandlweni ngoba bengeke bonke abantu abawu500 beyoba amakhansela eMhlathuze kunezihlalo ezibaliwe kodwa thina esisuke silapha ya kufanele sizochaza kini ukuthi sekungakanani esesihambile sakunqoba sikunqobela nina futhi ingqinamba ezikhona yiziphi isombululo futhi esizibekele zona. It is true indeed, Program Director, that the journey of 1,000 miles begins with a single step. And yes, I know that Rome was not built in one day. Same with us here. There is a lot that we have achieved, but the road to travel towards ensuring that our residents have the basic services they need is still long. Iseyindi indlela akusafanele sihambe. But we will definitely get there. Sizofinyelela lapho ofanele sifinyelele khona. When this current administration took control of the municipality a year ago, abantu baseMhlathuze base bediniwe sebekhathelwe ukubekezelela izinto ezingenzeki. And base bevele befuna ushintsho ngokukhulu kushesha. This is because they believed that their interests were not catered for. Babekubona ukuthi idingo zabo bona ungazathi ababekwa phambili kodwa kunabantu abayibeka bona phambili. They felt left out and alone to fend on their own. They were desperate for change and for the new leadership with a plan and a vision. We are grateful that they trusted us to lead them and to be their servants of service delivery. When we came in, they believed that we were coming ushering positive change. And we knew very well that on the first year, the biggest task that laid in front of us was to restore trust and hope in our people. This was and is still a big task because if you do not have the trust of the people that you lead and work for, nothing you will do and ever mean anything to them. No matter how hard they work, they will always work against you. Such a task would not have been achieved without a good workmanship that exists with all the parties that we are co-governing this second biggest economic hub municipality in our province. Ngoba sengachaza ukuthi ngaphandle kokubambisana nama-coalition partners would not have arrived la esikhona. Nabo bonke ke esisebenza nabo amakhansela onke njengoba sengiwabalile. Among the challenges that we knew that were the first to prioritize has been the issue of water and electricity, udaba lwamanzi nogesi. Sekukuningi esesikwenzile mphathi wohlelo ukuzama ukuxazulula
izinselelo ezivimbezela inqubekela phambili emphakathini wethu. Kuningi esesikwenzile ukuxazulula indaba yamanzi nogesi. Phakathi kokunye nakho esingakubala. Lapha endaweni yaseNtambanana kuwa 31 no wa 32 sine project ekhona njengamanje esiyisele nje kancane ukuthi iphele bese kuqala kusabalalisa amanzi khona. Kulonyaka wemali ophelayo noma sesikuwona besibekela imali engango 22 million rand isiyaphela ukufaka kwepipe elikhulu lelamanzi. Ama reservoirs aseyakhiwe bathenjini akhiwe endaweni yakwaHlaza lapha ngaphansi kwenkosi uCebekhulu umntwana uCebekhulu okhona namhlanje. So bese siqala kuhlelo lwe-reticulation esiyibekele eceleni imali engango 56 million. Emhlanganweni odlule bekhona abahlonishwa amakhansela uDeputy Mayor uSomlomo neadministration. Sikubukile ukuthi sesihambe indima engakanani ukuze kuappointwe o service provider abazokwazi ukuthi ba-implemente lama project. I can assure abantu baseNtambanana ukuthi work is in progress odabeni ukuthi ku-appointe uSonkontileka ozoqala ke asabalalisa amanzi ephuma kwi-bulk noma kuleli pipe elikhulu nama reservoirs esengena emzini yabo. Leyo project siyafisa ukuthi isheshe iphele ukuze abantu bakulesi yasizwe samakhosi bakwazi ukuthi nabo ilungelo labo elishicilelwe kumthetho sisekelo lokuba baphuza amanzi ahlanzekile likwazi ukuthi lifezeliseke. Lapha yakwaDube sithuthukisa ingqalasizinda yethu eCuphu. Sispend imali engango 66 million ukuthuthukisa ingqalasizinda ukuze abantu base Ward 13 nabo bonke abantu abahamba njalo abasendaweni okuninkinga zamanzi bakwazi ukuthi babe namanzi ngoba kuyihlazo nenhlamba ukuthi idamu lise Ward 13 ngaphansi kwenkosi uDube kodwa bese kube khona abantu ngaphansi kwesizwe senkosi abangenawo amanzi kodwa idamu bakhelene nalo. Kuthuthukiswa leyo project ke ngo 66 million. Umsebenzi we are very happy ngawo ukuthi uyenzeka ikakhulukazi we-bulk uya ngokuya usuya ngasemaphetheleni ngizochaza uma sengikhuluma ngeproject ngayinye ukuthi ukuyiphi phase in terms of ama percentages. Lapha endaweni yasenseleni ukuze kusizakala abantu base Ward 5, Ward 6, Ward 7 and 8 si upgrade isuwa lapha kunemali esiyibeke eceleni ngizoyigagula naye ukuthi malini. Umsebenzi uyaqhubeka especially into zama designs nokunye. Lapha kuno umhlonishwa obekhuluma la ekhulumela uMhlathuze Ward ukhulumela ukuthi kunemisebenzi esikwazi ukubambisana nayo ukuze sithuthukise indaba yamanzi. Omunye wawo ilobizwa ngepackage plant esesikhuluma isikhathi eside ukuthi umsebenzi wayo uyaqhubeka lapha ngizochaza futhi nakuona mangifika kuyona ukuthi sesikuphi ne-implementation phase yayo. Lapha futhi endaweni yaseMerensia kune reservoir eyakhiwayo ukuze abantu besizwe salapha eMerensia nabantu besizwe senkosi lapha uMbuyazi abakhelele yandawo ngakomzingazi hall bakwazi ukuthi bacosha amanzi ngoba masingayithuthukisa ingqalasizinda abantu ngesikhathi banda bebabaningi ingqalasizinda mayincane kusho ukuthi kuyi-supply izoba ncane kanti idingo ziningi bese kube khona abantu abahlala isikhathi eside bengenawo amanzi. Lapha endaweni yaseRichards Bay sizoshintsha khona indaba yamapayipi amanzi aseqhuma njalo endaweni yakoMpangeni lapha koNyala Park khona neproject yala ingwelezane eB ezoshintsha namapayipi futhi kuwo lonyaka wemali ukuze amapayipi ayeke kulokho eqhuma njalo ngaso sonke isikhathi. Ngicela ukuba ngenza isummary phakathi kohlelo yama project esidila nayo. Ngishilo ukuthi ke iproject le upgrade ne construction le yalapha esizweni senkosi uDube siyibekele eceleni imali engango 66 million isiku 43% nje ukuthi iphele. Umsebenzi uyaqhubeka khona we are happy about wona kodwa ke sifisa ngabe usuphelile. Unfortunately izinto ezithinta iconstruction awuyenzi nje namhlanje bese ucabanga ukuthi khona ufanele babuye bezo check ama structures ukuthi ayacomply yini nemithetho ethize bekiwe. Lapha endabeni yesizwe senkosi ngishilo ngathi sispenda khona 56 million kanti kulonyaka bese suspend 22 million we-bulk noma ukufaka amapipe la amakhulu bese kuthi ke siqala iprocess engithe sesiqalile iprocess yokuappointwa kukaSonkontileka ozoqhubeka ke asabalalisa amanzi angene emakhaya ngaphansi kwesizwe senkosi yasebathenjini ngaphansi kwesizwe senkosi umntwana waCebekhulu kanye nesizwe senkosi yaseMambuka inkosi uMthiyane uSohlaza.
lapha ya eMhlathuze sibhizi njengamanje umsebenzi ungaphezulu manje ka 70% sakha khona isuwa ngoba abantu balapha eMhlathuze njengoba besondelene kangaka nje nedolobha uma singayilungisa indaba yesuwa ngeke sisakwazi ukuba sedolobheni ngolunye usuku ngoba khona into esobe siyizwa eduzane ngoba umphakathi mawukhona lokho esithi mase sikudlile kungamzimba ungasakudingi kunendawo la kufanele ulahlwe khona ukuze kube nokuphepha nempilo inga affecteki lokho ngoba niyazi ukuthi uma kunezimo ezinjalo kuyaye kuqubuke ngisho izifo eziningi kakhulu so ke senza lo msebenzi ke umsebenzi lo engushoyo wesuwa usuhambile impela uyacishe ngasemaphethelweni lapha ya endaweni yase Ward 2 ngishilo ukuthi sibeka imali engango 25 million yokushintshwa kwamapayipi kakhulukazi endaweni ezinjengako Altini ngoba asemadala ayaqhuma amanye ayekhiwe ngeinsimbi manje ke insimbi ya rasta mayihlezi phansi noma ngabe ingahlezi phansi ikhona nje ihlezi iya rasta insimbi sibhizi ke nalowo msebenzi lo sengikhulumile ngeproject le yakwaDube engishilo ukuthi ke sibeke eceleni imali engango 66 million kuyona umsebenzi uyaqhubeka asubukele phansi kunale ndaba yokuthi ke endaweni yaseMhlathuze in the areas of esikhaleni endaweni ngaphansi kwenkosi uDube ngaphansi kwenkosi uMkhwanazi ngaphansi kwenkosi uZungu eniwe nako Felixton lezo indawo lezo abantu amanzi abawaphuzayo asuka danyini lethu iLake Cuphu ila esiwaphamba khona amanzi akhona kuze kuyofika ko University of Zululand kanjalo kuye kovula indlela kuze kuyofika phansi amanzimeleni now njengoba kusemini kanje ngensuku ezithile amanzi siyawavala makusemini abantu bangabinawo amanzi emini siwa supply mhlambe ngama water tankers yingani kunjalo isizathu ukuthi umkhandlu uhlale iminyaka eminingi ungayithuthukisi ingqalasizinda kodwa abantu bebeqhubeka benjani banda bebabaningi ngamanye amazwi sebebaningi abantu abasebenzisa amanzi kunengqalasizinda okufanele iphampe ihlanza amanzi ayekubantu isolution ke yipi esiyibekile iproject yepackage plant umnumzana uXulu abekhuluma ngayo la athi einsukwini ezimbili ezedlule sibe sesiphuma njengethimba nomkhandlu siya lapha ya eJohannesburg where the package plant is being constructed la enzwa khona yonke ama designs nakho konke nezinto ezithengwayo okukhona mangisho ukuthi ukube kuya ngami le project fanele ngabe iphelile ya deliver ngomhla ka6 kodwa ke ngenxa yezingqinamba ezibhekene hayi noMhlathuze Municipality ngenxa yezingqinamba ezibhekene neboard laseMhlathuze kanye nalabo abaqashiweyo kule project le project ayikwazanga ukuthi deliver ngomhla ka6 kuDisemba ukuze abantu bakithi bebe namanzi iyeke le ndaba yokuvalwa kwamanzi ekseni aphinda avulwe entambama kunezingqinamba ke abanazo ababhekene nazo ama officials ethu njengomqashi woMhlathuze ngoba kule project ithina imali okungeyethu but lo oyenzayo eimplementayo uMhlathuze Water Board bayaxoxisana ke ukuthi ke indlela eyaphambili ifanele ithini kodwa izinkomba zikhomba ukuthi uma besingaqhubeka nohlelo nangespeed uMhlathuze Water ohamba ngaso le project besingayiqeda ngoMarch sengafuna nje ukubuza idate kodwa sengiyasaba ukukhuluma idate Dr. Sharp nangekhomba ethi ngomhla ka8 uma besibuka ama time frames abo uma sebexoxe kahle ke bavumelana siyazazi ke inkinga ezikhona kwiboard ngoba uDokotela uShaba nje naye ukhona nje uthunyiwe ihhovisi lika Ngqongqoshe Macingwane ukuthi azoxazulula inkinga ezilapha kwiboard enze sure ukuthi iboard liyasebenza ziningi ke ingqinamba lezi ingqinamba ke zikwiboard zilimaza nathi njengomasipala ngale kokulimaza thina njengomasipala silimaza abantu bakithi ngoba abantu bakithi ngesikhathi bengena emgwaqeni bethi asinawo amanzi esikhaweni babengasho ukuthi asizukuba nawo amanzi they were saying we don't have water ngaleso sikhathi bebengenawo amanzi so almost a year after that they still don't have water leyo nto ke ingenza umphefumulo wami ube buhlungu ngendlela eyisimanga
ukuthi sinayo imali kodwa ngenxa yinkinga somewhere nabantu esibaqashileko asikwazi ukudeliver le project. Ngiyanxusa ke ukuthi ama officials ethu Mr Zulu usesukumeni COO and the Deputy City Manager Technical Services Dr. Mshaba and Mr. Ulu, who is standing in on behalf of the chair of the board. Ukuthi le project we want it like yesterday. Sifuna njengayizolo le project so that we will restore dignity to our people. Amanzi kuleya area ngisho singafaka ama pipe left, right and center. Abantu bethu ngeke bebe nawo amanzi uma singayideliver le project ye package plant. They will not have water. Isicelo sami ke ngcono ngoba useduzane ngibuka lapha eduze Dr. Mshaba. Ngaphansi kwezinto ezithinta imigwaqo. The roads infrastructure is responsible for planning and providing for new road network infrastructure and stormwater drainage system. Maintain the existing infrastructure of the city to facilitate economic growth and social development. Promote traffic safety, improve traffic flow, alleviate traffic and coastal management. Umsebenzi wethu ke lowo uqinisekisa ukuthi ingazinda emigwaqo imi kahle, ukulungisa le esivele ikhona nokusungulwa kwale engakabi khona ukuze siqoquzele ukukhula komnotho endaweni yakithi lapha eMhlathuze. Imigwaqo yethu ihlukene kabili, kunemigwaqo eseyindaweni zamakhosi, kunemigwaqo eseyindaweni ezisemadolobheni noma kumbe ezisemalokishini ezingaphansi ukuphathwa ngohlelo lukamasipala nohulumeni. Kule migwaqo ke noma ngabe isemakhaya noma ngabe isemadolobheni ihlukene kabili nayo le migwaqo. Ikhona okungeka amasipala lebizwa ngama access roads, kube khona engeke kwa Department of Transport. Kule migwaqo engeka Department of Transport thina njengedolobha laseMhlathuze asikwazi kuyilungisa ngoba akuyona yethu, ayikho kwi asset register yethu. Yi Department of Transport ofanele ilungise uma inenkinga. Thina ke yini ofanele siyenze njengamakhansela nesiyenza usuku nosuku ukubathinta laba basemnyangweni kwa transport to say that there is a road here which you are not taking care of. Take care of this road. Sinayo ke lemigwaqo naseyindaweni ezilapha emadolobheni njengomgwaqo obizwa ngo-R102. Mawusuka nje lapha ebukhosini bakwaMkhwanazi kwaDlangezwa lo mgwaqo omdala oyeThekwini. Unqamla njalo uzunqamle lapha eMpangeni station. That road is not our road. Kube umgwaqo obizwa ngani ngoJohn Ross Highway. That road akuwona umgwaqo wethu lobhekebheke owe Department of Transport. Ukwakhiwa kwawo kanye nani nokumaintainwa kwawo kufanele kwenziwe yini yi Department of Transport. Kanjalo nokugunda ngisho utshani. Siyaxhumana ke njengoba ngike ngasho nalabo abaphathelene nalemgwaqo. Einsukwini nje bahlonishwa nomphakathi wethu wonke. Bengifonela uMEC ubaba uHlomuka. Ngithi mina awukathumele nje hayi laba benkatha noma beEFF ngokuthiwa siya oppose phela. Ake thumele nje laba abeqembu lakhe beANC. Ke bebuke nje la ku N2 ukuthi le nkampani egunda utshani ibugunda ngakho yini. Bese bemnika ireport. There is literally no grass cutting. We can all agree. That company is not doing the right job. Tina, we can only make noise. We have not appointed that company. But I was saying to him, let him and his officials open the eyes because they might be paying for umsebenzi owenziwa ngendlela esemthethweni nangendlela eright kodwa sibe sikhokha imali njengabakhokhi bentela. So siyaxhumana neminyango le izinto ezingekho semandleni ethu ukuzilungisa noma ngabe ama clinic noma ngabe zibhedlela siyaxhumana neminyango yakwa health ngoba labo abekho ngaphansi kwethu njengomasipala. Therefore lemigwaqo engizokhuluma ngayo la ngithi siyilungisile. Usuzobona lo mgwaqo esingakazi sifike kuwo ngakini ukuthi cishe lo mgwaqo ke akuwona kamasipala. Kodwa mase sike safika noma singakawuqedi lona esiwulungisayo isizathu esikhulu could be the fact that
ayikho imali eyanele yokulungisa imigwaqo. And vele sinohlelo lokuthi in the future Nkosi yesizwe imigwaqo le ye gravel fanele siye ngokuya siyinciphisa ngisho kuyona le kamasipala. Sifake imigwaqo e-tar road. Ngoba njengoba kunemvula nje umgwaqo kade ulungisa namhlanje njengomasipala. Umalikelana ebusuku uyaphela ngalo lolu suku. You have spent wena u5 million rand noma 1 million rand ufaka igravel ukusuka la mhlambe uya lapha ngasemhlanga. Uma izulu kodwa namhlanje likelana that road is no longer there. So a million rand is gone. So kufanele i-planning yethu going forward ikhulume ngemigwaqo noma ngengqalasizinda engahlala isikhathi eside. Nanokuthi abantu bakithi njengoba ngisho abagwetshiwe Nkosi yesizwe abasendweni zamakhosi ukuthi kusho kubona bayozalwa baze babe izintombi noma babe izinsizwa bashele baze baganwe bashelwe baze bagane bazali ingane bona imigwaqo etiyela ingekho ngakubo. Isho ukuthi umtiyela afuna balibona mabese cha kufanele kube kanjani. So ke sesiqalile ke Nkosi yesizwe nomphakathi wonke odabeni bemigwaqo lapha nje eWardate sizokhanda umgwaqo obizwa ngesemitha. Lapha nje eWardate iwu2 imigwaqo esizoyakha khona endaweni yaseniwe sengikhohlwe nje amagama kodwa siyibudgetele iprocurement process iyaqhubeka ukuthi kukwazi kwakhiwa siqalela izweni seNkosi uZulu. Siyeza kuwo wonke amakhosi ukuthi kube khona ukushintsha kwesimo sengqalasizinda nasendaweni zamakhosi nasendaweni zikamasipala. Ayikho into esike sixabanele mayikhona esixabanela nama officials. Mbomvu ngiyazi ulimlweni lona. La isikhona. Mangahamba kuyobala kwamavoti ayakwazi ukubalwa. Ungakwazi ukubona ukuthi amakhansela amaningi alapha emkhandlweni aqhamuka endaweni la okusuka khona abantu abampisholo. Kodwa abantu abaningi abayimajority abampisholo ingqalasizinda isilele emuva. Abantu abaningi abakuhulumeni yibo laba engikhuluma ngabo ngithi bavotele imajority. Kodwa mase kwabiwa ama-budget asijwayele ukukhuluma ngabo. Lento ngithi ke asiyishintsheni leyo nto ngoba enye yezinto ezokwenza ukuthi umnotho endaweni zasemakhaya ukhule ukuthi kufakwe ingqalasizinda. Ungawuheha kanjani nje uSipa ukuthi uhambe uyovula isitolo esincane lapha eqhubandaba ngaphansi kweNkosi uZungu ungenawo umgwaqo yalapha? They will literally not even go there. So one of the reasons why we will stimulate economic growth even in the rural areas is to make sure ukuthi sine resilient infrastructure even endaweni zasemakhaya. Makusahamba ugesi for 9 hours endaweni zamakhosi itolo nabanye abantu abafisa ukuyo invest bazoya kanjani? So ngamamazi ngizama ukuthi mina yithina kanye mhlambe njengohulumeni esicindezela ukuthuthukiswa komnotho ikakhulukazi endaweni zasemakhaya. Manje ke ngiyanxusa ke emakhansela ukuthi sisaya phambili sazoqala iprocess ye draft budget ngoba sesibazwile abantu ukuthi bafunani. Ibudget izolalela lokho kwakufunwa abantu ngesikhathi sibahambela. Singaxabani kakhulu ke ngoba leyo budget sengishilo ke Mbomvu ukuthi izobheka kakhulu ngakulabo abasilele emuva kakhulu. Izoya ngakhulu ngakubona. Singaxabaneli ke lokho ukuthi manje wayiya ngapha funa sivumelane ukuze nabo sibadonse bathi kuba seduzana. And okunye okukhulu kakhulu ukuthi i-movement yabantu mawubuka abantu bayaphuma emadolobheni. Bakhonza lapha enkosini Cebe-khulu enkosini uZungu nakwezinye indawo niyabona lemizi yayikhona ibingekho eminyakeni ewu10 edlule. Iyande imizi mabefika bakhe imizi emkhulu abantu laba bantu bazogcina besinikeza ama problems ngoba bona baxude apha phuma emadolobheni. Bayazi ukuthi edolobheni if there is a complaint ukuthi kuqhuma ipayipi it is probably fixed in 24 hours. In the rural areas if there is a burst pipe uqhuma ipayipi endaweni esemakhaya lingahlala nje unyaka wonke lingalungiswa. Ipayipi lamanzi endaweni zamakhosi. Kade ngicela nje lapha ngithi phela ngeke ngizokhuluma ngentuthuko kanti kuvuza ithangi leli likamasipala. Uyabona ngiyayibuza laqala nini ukuvuza. Leli thangi leli likamasipala livuza nje lapha ngakumpompi. Njomani. Ngithe abangithintele laba basemanzini balungise ngicela ungilandelelele ngoba lamanzi siwakhokhela ngemali. So I'm saying
It is fine abantu bakithi siyakwazi ukubachazela Nkosi yesizwe makuneyinkinga. They must accept ukuchazela abantu bakithi. Sibachazela ukuthi why singayideliver service. Sibachazela unyaka wonke. Kodwa kuneyindawo la khona kuma kunenkinga khona esingachazi esivuka ngisho ebusuku singalali. Siyolwela ukuthi akulungiswe. So I'm saying let's balance indlela esiservice ngayo abantu bakithi mantshini. Everybody une right kwi constitution to get ama services. Of course kuyoba ne argument in the future hayi abangapha bawakhokhela ama services abangapha bawakhokhela. Hayi siyofika lapho mase kufanele ingqalasizinda ethi siqondile ukuthi mantshinga awukwazi ukucasha ukuthi wakhela inkosi uZungu. Awu mantshinga wakhokhela amazi wena awukhohlwe mantshinga. Wakhokhela wena amanzi nawe madida ungacashi ngenkosi uZungu lapha ngasematshana. Ukuthi wakhe endaweni yenkosi ngeke ukwakhokhela amachazo wakhokhela. Nonke mshazi nosiphe. So qala ngani kunifakela ama meter. Niqale nikhokhe nina namakhansela. You must lead by examples. Fanele lead from the front. Siqale soqala kulaba babuzibani kini. Thina wakhokhela manje. So gcina ngabo laba abanye abangekho kumasipala nabangasebenzisa sixoxana ukuthi awukodwa impela asiluma amanzi maba nalezi inkingi. So imigwaqo ke siyayilungisa njengoba ngishilo uhlelo lokuvalwa kwama potholes uqalile cishe manihamba endaweni eziningi niyabona ukuthi abasebenzi abanye niyababona beclean imigwaqo niyababona abanye bevala ama potholes niyababona ama grate endaweni zamakhansela mayingakafiki ngakini noma lapha endaweni yaseNgwelezana. Ngiyacela ukuthi kube nokuthintana okuseduzane kakhulu namakhansela. Ngiyazi ukuthi kunohlelo amakhansela oluwakhalisa kakhulu ukuthi inkwali sizokunikeza 1 km noma 2 kilometers. Angithi masinganquma umuntu okay sokunikeza ke wena mhlawumbe njengekhansela mhlawumbe wa 28 sokunika ke malini ama kilometer mangaki mhlawumbe awu 30. Kusho ukuthi kwabanye abantu ngeke kufikwe kubona. Manje yibudget edetermine ukuthi ama services azorendarisha angakanani. Kodwa ke ngoba siyayiklama ibudget njengoba bengisho. Akufanele ukuthi ke ibudget sifake ibudget encane kanti siyazi ukuthi demand injani is big. Ngoba ibudget yemali kaHulumeni is exactly like your budget. Angikwazi ukuyothenga igrocer ka 5000 kanti mina epocketini ngiphethe 2000. Mangiphuma nje ngihlale ngisho nje athi mangeke kwenzeka ngahamba noma mdluli lapha ekhaya siyothenga igrocer kanti imali iphethwe yimi. Uma sengibona ngathi seyadlula kule budget ebesinayo. Mayijike ethi ubuke into ngisala ngithatha kunye ngibeke eceleni. Ususe enqoleni. Aphinda thuthuthuthi ngisuse ngibeke eceleni. Sifike sikhokhe ke lapha bese iyalingana ke ibudget. Kanjalo nezidingo zabantu. Uma abantu ngesikhathi sikhuluma ngebudget bengakhulumanga ngokulungiswa kwemigwaqo bese beqhamuka seniyiphasisile ibudget ukuthi ibudget yeni izokwenza ukuthi nokuthi akuselula ukuthi phakathi nonyaka wezimali nenze njani nifake lokho asebethi kuyisidingo ngoba nisuke ninjani ningakubudgetelanga ngamanye amazwi lokho esikubudgetele kulonyaka wezimali yilokho esizokwenza ngoba iyona imali esinjani esinayo. Mase kuqhamuka okunye ke phakathi nonyaka ngivele ngenze njengoba senza nje lapha kuMamdluli. Fanele nguthathe ngubeke eceleni. Ngoba sekudlula imali esinayo njengomasipala. So ingakho ngithi udaba lwebudget ufuna silibambe very carefully. Nakulo loludaba lemgwaqo sizolibuka ke going forward ngoba silinithwa nje ibudget kakhulukazi njengoba bengisho. Ladies and gentlemen, lapha yangaphansi kwenkosi uMkhwanazi besikhona siyokwethula iproject ka 22.4 million yamanzi izobenefitisa uward 11 babuzibani ibenefitisa noward 10. So ke lento yokuthi haye endaweni okuphetha amakhansela okungewona wenkatha intuthuka yiyo cha amanga lawo. Nayi nje project izozuzisa uward 10 noward 11. Uward 10 uyellow. Uward 11 umhlophe white. Imphakathi eyethu yonke. Nemali mayisuka le inkosi yesizwe seniphasisile eParliament elikhulu.
anikazi nathi mani iphasisa enye nifaka imbala nifaka umbala obomvu ukuthi ke ayi lena kuyosiza beEFF nifaka omhlophe hayi ngasiza benkatha ke lena ke cha iyoba lihlaza iyosiza beDA kanjani kuphasiswa ibudget eyodwa ayizi nembala imali nathi masithuthukisa abantu asifaki imibala kuphi kwibudget ayikho imigwaqo ekhandwayo ukuthi ayilena ke kuzohamba beANC bodwa lemigwaqo inkatha ngeke ihambe ngoba iphethe nangabe phinde ukukhanda umuntu uhamba inkatha yodwa cha ukukhanda umgwaqo wodwa we use the same roads we drink the same water we use the same electricity therefore asikwazi ukudivide imiphakathi ngemali yabakhokhi bentela bona okungabakhokhi bentela sibasevisa bonke abantu nje abala mabekhona engibaziyo mhlawumbe abafiki ngisho eshumeni because asibuki ikhala yomuntu nokuthi ugqoka isikipha esinjani noma uyasigqoka isikipha leso noma akasigqoki abantu abasenendaba kakhulu nepolitiki abantu banendaba nezidingo nqangi abantu bayagula abantu badinga ukwelashwa abantu badinga ukunikwa ithemba abantu basenhluphekweni bangabantu bethu sonke bangabantu bakaNkulunkulu bangabantu bamakhosi so ke sidinga ukuba-treat-a as such hayi ngendlela ehlukile laphaya endaweni yase eward 18 sine project ka 49.9 million le project ireticulate manje sabalalisa amapayipi laphana ukuthi abantu amanzi akhonethwe ngendlela esemthethweni lapha eward 18 awu2 lama projects alapha eward 18 kanjalo futhi nase ward 22 mabili ama projects akhona lapho eyodwa iproject sengishilo ngathi lenenye ka 49 million amabili kwa 49 million ase ward 18 kusho ukuthi yomabili nje imali yawo cishe ilapha ko 108 million noma ko 98 million rand si implementa leyo project leyo ukuze abantu ba connect amanzi ngendlela esemthethweni because abanye abantu ugcina uthola ukuthi abanawo nje amanzi ngoba umasipala wazi ukuthi kune infrastructure lapha abantu bayixhumela amanzi ngendlela abaxhuma ngayo umasipala usele ngaphandle so uma kuthiwa ku block ama valve noma ku block in we don't know that we've got a valve in a certain area which is supplying umphakathi othize so we are reticulating amanzi in this area which I spoke about in Ward 18 and Ward 22 lapha Ward 22 as I did say uma isehlangane wonke lama project yase 22 nase 18 asidla imali e170 million rand siresafisa umgwaqo lapha ya airport sisebenzisa imali engango 8 million rand iairport leya iyasisiza noma ngabe umuntu nomuntu engaligibeli ibhanoyi kodwa those who come to our city for investment purposes bezotshala imali it make it easier kwenza kube lula ukuthi umuntu asuke kunoma yiliphi izwe eze eMhlathuze ezotshala imali noma abe isivakashi therefore kubalekile ke ukuthi le ndawo yethu yase airport siyilungise and by the way sine project enkulukazi ezo finalizewa ireport yayo noma feasibility study yokususwa kwayi airport eRichards Bay ilethwe endaweni ethe kuba ngconywana nje lapha ngaku N2 ithi kuba nkudlwana nje iairport kunaleya elapha ya leyo mbiko ke ladies and gentlemen nomphakathi wethu that report is coming in March end of March we will deal with it as council and then sibone ukuthi siyayiphasisa kuqala iprocurement ukuze iairport ikwazi ukukhandwa ethe kuba nkulu to stimulate economic growth attract more tourists attract more investment and then create jobs that airport improvement will create more jobs as well ngoba abantu bakithi imisebenzi bayayidinga ngikhulumile ke ukuthi ke lapha evula indlela si improve isuwa outfall sewer yakhona sisebenzisa imali engango 3 million rand evula indlela lo msebenzi isikhuluma uyenziwa kwi construction stage lapha ya futhi kune project esibiza ngomkhwanazi South phase 4 B a construction of a reticulation to supply area B lapha eWard 22 ngishilo ngathi sebenzisa 43 million rand khona endaweni yenkosi umkhwanazi sisebenzisa futhi in the same area imali u48 million rand khona eWard 22 uqinisekisa ukuthi abantu bakithi amanzi banawo umphakathi ke omkhulu lapha endaweni yaseWard 22 uthinta ingxenye yenkosi uDube nengxenye enkulu yenkosi umkhwanazi
lo msebenzi uyenzeka as we speak lapha kwa infrastructure services. Ladies and gentlemen, lapha ya eAltin mawuhamba khona ungathi sizodlula lapha kuthiwa iZCBF kunomgwaqo eniubonayo owakhiwayo obheke eMpumalanga uyolinka ibus rank kanye nendawo lezi ezilapha eAltin ngoba senzela ukuthi amabhasi namatekisi uma elayisha abantu angaze ayohamba ngaphakathi edolobheni agcwalise itraffic kungcono nje ukuhamba umuntu asuke from rank to rank angadluli kwenye indawo nabantu sebande kakhulu mawuzonqamula nje la umgwaqo yale ngaseMayoral lawa amakhulu noma uye bus rank ukubone isixuku sabantu esibalapha ya abantu sebengazi babe involved even kuma accidents. Therefore we are trying to limit indaba ye traffic nokuthi kube convenient for abanye abantu abasuke bengenanhloso ukuyodlula kulezo indawo bahambe nje baqonde nabantu abasemabhizinisini la abasebenza kula mabhizinisi eAltin bakwazi ukuthi babe ne convenient transport noma mode of transport amabhasi ahambe kalula nabo bafinyelele kalula endaweni zokusebenza kanjalo. Lo msebenzi ke ngishilo ke ukuthi sispenda khona u128 million unyaka wesibili le project iqalile siyifici ikhona njengala amakhansela angene ngomhla ka1 November siyaqhubeka futhi nayo ngoba iproject enhle kakhulu esibona ukuthi izowusiza umnotho nomkhandlu wethu waseMhlathuze. Ngishilo ukuthi lapha eMandlazini senza iagri sewer esispenda khona u37 million rand isiko 72% sizophela le project engikhuluma ngayo. Lapha eAlkanstrand ebeach niyakhumbula ukuthi ibhilidi lelihlala ama lifeguards lapha ya la seli vandalized ngendlela exaka usathana seliyalungiswa futhi ngibona ukuthi liphelile mhlambe namhlanje noma kulezi insuku noma lingakapheli kodwa nje lilapha ko 97% ukuthi lingakwazi ukuphela ukuze ama lifeguards ngoba kuyi requirement lokho uma une beach funa babe nendawo yokuhlala. Lo msebenzi ke khona besispenda imali engango 2.9 million ukuthi sikwazi ukuqedela lo msebenzi umsebenzi owenzekayo noma nje sekuseduzana ukuthi uphele. Lapha ya airport sibeke eceleni imali noma silungisa ngo 2.9 million rand izinto eziphathelene nogesi ukuze kungathi makuhamba ugesi khona bekhuluma la kungathi makuhamba ugesi bese kuthiwa amabhanoyi awakwazi ukucontrol ngoba ibhanoyi lihambeli nje lihlalele so kukhona lo licontrolayo manje mawugesi ungekho airport usho ukuthi ngalokhu lizulazula nje ibhanoyi lokhu lizulazula ngoba akekho othi alihlale akekho othi alisuke ngoba ugesi awukho fanele kulindwe kuze kubuye ugesi lokho ke kulimaza umnotho wethu futhi kusenza singacomply nemigomo nembandela ebekwe inhlangano le ephethe zokundiza iAXA. Therefore ke sispenda ke u2.9 million rand to make sure that we deal with that kube ne generator ekahle ukuthi makuhamba ugesi idume umsebenzi ukwazi ukuqhubeka eairport. Sisibeke eceleni noma sinomsebenzi esiwenzayo futhi sisebenzisa u18.5 million rand wokulungisa iRichards Bay Civic Center uphase 1 wakhona lapha ya eRichards Bay emahhovisi kamasipala kunomsebenzi owenziwayo khona wokulungiswa ikakhulukazi kweroof nebhilidi nje lonke ngoba mawuhamba ngaphandle usukubone kumile ihlahla laba bake basondele ngakulona limile ihlahla ibhilidi sikhona ngaphakathi phambi kwayizolo nje Mr. Dr. Lushaba can attest we're having a meeting in my boardroom and it started raining. Hey amahloni angishayile Dr. Lushaba amahloni kimi avelile kwashona insizwe ecula ithi amahloni kimi angishaye kabi amahloni ukuthi awusekungena abahlonishwa izulu livele liyangiphoxa liyangikhombisa ukuthi hayi ubuholi bami buntengenteke nakho ngihlele endlini enethayo so ke kodwa liyalungiswa ke njengamanje as we speak lelo bhilidi laseMhlathuze selilungisiwe leli lapha eRichards Bay empangeni lapha ya niyalibona leli lifaka neclinic phakathi lirenovatiwe umsebenzi ususemaphethelweni. Therefore ngiqonda ukusho ukuthi ke lo msebenzi siyawenza cishe usuku nosuku. Lapha empangeni sinemali eseceleni osuqalile umsebenzi wakhona ukuthi ke izinto zakwa construction wakuthiwa umsebenzi uqaleni abantu bafuna ukuthi umsebenzi uqale ukuthi bawubone ngoba kuphethwa amafosholo kumbiwa uma kusa design wanani hayi umsebenzi sungakaqala so mangithi mina kuqalile abantu bazothi hawe empangeni iyakhiwa plant
ama designs nani sekuphelile ngoba sifuna ukulungisa lapha ya empangeni ukuthi kubukeka kangcono edolobheni lethu. Niyalibona idolobha lethu ukuthi liphelile liphela nathi. Liyalungiswa ke kube kweceleni ke imali engango 65 million ukuthi ukwazi ukulungisa kuzokwakhiwa nama market stalls la ukuzodayisela khona abantu ezu 101 ukuze abantu bakithi abahwebayo lapha ya bahwebe endaweni eziphephile naseyindaweni ezinesithunzi. Lo msebenzi ama designs nani noku appoint okasonkontileka sekwenzekile kodwa ke kwabe sekukhona owakhalaza ukuthi iprocess ayihambanga kahle ngesikhathi kukhona onikwa itender. Iminhlaka ke ifanele ziyakucubungula lokho ke kuyobe sekubuya ke report ukuze kodwa lo yamsebenzi ukwazi ukuthi uqhubeke wenzeke. Lapha ya enseleni sibeke eceleni imali nomsebenzi oqhubekayo e2 million rand. Leyo mali ukuthi sithuthukise i-recovery material plan lapha ya ukuthi la uqoqwa khona udoti ukuthi kuba indawo ethe kuba ngconywana. Nkosi yami singabe sisenze sinomi kanjani ngoba indaba ye waste management njomane nomphakathi wakithi is a very serious matter. Ngolunye usuku nje ngivashele inkosi Ndabezitha ntwana wacebe ekhulu ngivashele inkosi lapha inkosi yakwaMadlebe. Ngathi nje ngiqeda ukubingelela nami ngisayithoba kakhulu. Hayi yasheshe yasho ukuthi kodwa ke mntakangwezi niyayazi ke nina abakwaMadlebe inkosi yalapha ekhaya. Kodwa ke mntakangwezi uthi kuyikho ma imigqomo kadoti ingaqoqwa lapha ematshana. Uthi kuyikho singakakhulumi ngakasho ukuthi ngizeleni. Ungabona ukuthi hayi impela ke cha nalokho bengize ngakho angiboni safanele ngixoxe ake ngisheshe ngifonele umhlongo ukuthi hayi inkosi ngeke ivume ukuthi sikhulume udoti ungaqoqiwe. Yonke indawo ikakhulukazi ladies and gentlemen ngiyanxusa nje manje zonke indawo esibeke khona imigqomo yethu I'm appealing with you that we prioritize those areas everywhere. The issue of waste management is a very serious issue and I'm very passionate about cleanliness. Ngangibona nginjena njengoba bengishiwo ilensizwe bekhuluma la. Kodwa izinto ezinhle nokuba nithi ngiyakuthanda kungihlula khona nje. Phela kuyenzeka uma uyinsizwa nakho uma uzoba insizwa bese uba nithi kakhulu siyaqala sikubuza ukuthi hawu indoda enjani ke le. Yabona amadoda abanjena nje yabona amadoda njengomshazi yabona. Uthi uba madliklikana yabona ushiya ispace sokuthi unkosikazi wakho abe nendawo yokunakekela. Ngoba unkosikazi uyahamba mayindoda inakekela kakhulu. Ngoba usuke nganawo umsebenzi wakhe. So ke impela ngiyawakhuza lamadoda anithi kakhulu. Ukuthi bafowethu ningakwenzi lokho niwenza umsebenzi womama ungabonakala. Nithi ukufana nami nje hayi ngebala ke nizwile thabe bala lalela mbaba njani mantsheni. Ilwa nathi lensizwa nami ithe mayithi ibiza mina ngaqalaza ukuthi konjobani abanye ekhuluma ngathi naye ngabona nangu ukhansela umtshali we-DA ngothi hayi at least sonke sisemnyameni impela kumpisholo kwakube bayangibona nje ilela light naleli linye lingapha ngoba libuye lingenza amazinyo mayethu okhona okhulumayo lapha ya so ke sibeke eceleni futhi imali yokuthi kulungiswe i-swimming pool lelapha ya iqedelo lapha evula indlela imali ewu50 million rand. Lo msebenzi uyaqhubeka nokwenziwa lapha ngaphansi kwesizwe senkosi uMkhwanazi. Ama swimming pool lawo kuyasetshenzwa khona ukuthi kukwazi ukuthi kuqedwe i-swimming pool. Ungathi mawufuna ukubhukuda fanele uzugibele uye kuphi eRichards Bay noma ugibele uye ePort Danford. Ufuna nje ukwazi ukuwalka ngenyawo uthi nje ufike ubhukude. Sibeke eceleni ke le mali u50 million rand ukuthi lo msebenzi ukwazi ukwenzeka. Uyenzeka as we speak hayi ukuthi mhlambe ngikhuluma ngezinto ezisazokwenzeka. Sibeke eceleni imali yokuthi engango 5 million rand yokuthi silungise ibhilidi lethu lela kwa disaster. Kunebhilidi la kwa disaster lapha empangeni. Uma ungalibona lapha ngalapha esithatha khona ama truck amanzi la esekha khona amanzi. Uma ungalibona ungabona ukuthi hayi abasebenzi bethu asibathandi kangakanani. Kodwa ke lo msebenzi ke uyaqhubeka ke ukuthi ukwazi ukuthi wenzeke. Sibeke eceleni imali engango 211 million rand. Le mali u211 million yokuthi silungise istadium leseRichards Bay ngoba eminyakeni edlule sakhiwe istadium kwahamba isikhathi saqala senza njani savandalizeka kungena amanzi
inhlangano ke lehebhola iPSL yayisithi lesi stadium asisalungele ukuthi kungadlala khona imidlalo esezingeni lebhola eliprofessional noma leka PSL. Kwaseke thina ke sasihlela ukuthi ke sizolilungisa nebudget ka 2024-2025. Uma ke sekune team isiqualifyile team yethu leya lapha eRichards Bay ama Rich Boys. Kwafanele ukuthi kube khona esikwenzayo sibona ukuthi le mali soyithathaphi. Yazanywa ke imali yacoshakala kwabizwa laba enhlangano yebhola ngoba hayi ukuthi ngoba mhlambe sasithanda ukuthi le project ibe u211 million. Kodwa yilaba benhlangano yebhola abasuke bezokutshela ukuthi uyabona ke lokho mawufuna ukwenza you must comply with this and this and this and this. Sisebenzisana nabo ukulungisa istadium ukuze istadium sethu sibe compliant with the PSL standards. All the soccer teams including the Rich Boys akwazi ukuzodlala lapha. Lapha ya omunye umsebenzi esiwenzayo khona ukuvalwa kweroof ngoba ibilika iroof ivuza ukulungiswa kwama entrances ngoba kwakune entrance eyodwa lapha ya. So fanele kube nama entrances amaningi, fanele kube nendawo yabantu laba abadayisayo, abadayisa ama fruits, abadayisa obanana nanoma yini abayidayisayo. Fanele babe nespace lapha estadium. Konke lokho kuyenziwa njengamanje and I'm happy about the progress yomsebenzi eyenziwa lapha estadium. I'm optimistic ukuthi uMarch lokukhuluma ngawo sizobe sisivula istadium sethu lapha eRichards Bay. Ama team kakwazi ukuthi adlale khona. Lapha eBrackenham Community Hall sisebenzisa imali engango 3.5 million rand ukuthi lela hall sililungise. Sesilungisile ke sesisale handover salibuyisela emphakathini. Umphakathi uyalisebenzisa nje as we speak mawulidinga. Sibeke eceleni futhi imali engango 1.8 million rand. Le mali engango 1.8 million rand izolungisa iswimming pool yase Brackenham. Are you happy, Councillor Governor? Are you happy? 1.8 million rand to fix the Brackenham swimming pool. This work is actually complete. Suphelile lo msebenzi wale swimming pool. We must now go and hand over that so that everybody is able to use it. I know when I talk about the swimming pool, Mr. Dilange, Councillor Dilange is looking at me because we have not, fixed his swimming pool there at Tempangen in his ward. We owe you, we will deal with that. Ladies and gentlemen, we have also used 1.1 million rand to refurbish noma silungise lapha ama toilet asehlanganani hall. Bayazi ke lapha ya eWard 19. Ngithi ihlanganise eWard 19 angithi. Sisebenzise 1.1 million rand ukulungisa ama toilet ngoba sesisimene singekho right. Abantu bakithi ngiyakhumbula nje nami ngikhona ngaphoxeka sengehliswa lapha emotweni ngoDisemba ngesikhathi kusho itransformer sizoba nomhlangano. Yafika ke imvelo ngoba imvelo ifikela nombani. Nami yangifikela nawe yakufikela. Ungamenca impela kwazi kwaphela umhlangano. Kungekho lapha engangaya khona. So ke manje ke le ndaba yama ablution facilities uyidaba oluserious kakhulu. Ikakhulukazi emahall njomani. Cela sisheshe sibike makunenkinga ngoba mangathiwa kunenkinga nje lapha yama toilet. Njengoba singaka nje singenza njani? So ke asuke efakela ukuthi abantu makunenkinga basheshe basondele kuwona. So fanele mase kunenkinga sisheshe swalungisa. No infrastructure usheshe ungenelele. Ngoba ngiyazi ukuthi ani implementele lama projects implement or infrastructure. Kodwa fanele sisheshe sibike ukuze abantu bakithi bangabi nenkinga. Lapha ya esizweni senkosi la kwaMadlebe si upgrade iMadlebe sports field sasebenzisa imali engango 2.2 million rand. Lo msebenzi ke usuphelile lo msebenzi woku-upgrade kwalesi sports field ukuze intsha elapha esizweni senkosi ikwazi ukuthi idlale endaweni enjani engcono ngoba izinkundla zezemidlalo hayi ukuthi lezi ezisemadolobheni ofanele zibe sesimene esiright nezisemakhaya fanele zibe sesimene esiright ukuze ingane zethu zidlale endaweni ephephile. Kwezemidlalo, ladies and gentlemen, sports and recreation is one of the area which the city is proud itself to have well invested on.
This is because we understand that a healthy body and healthy lifestyle produces a healthy mind. That is why the city has, in the past year, invested quite a handsome budget in advancing sports and recreation. While on that, allow me to congratulate the SALTA team King Zetshwayo, which included amongst itself a majority of athletes and participants from here in uMhlathuze Municipality. I-team le ibiyodlala le kumaSalga eNewcastle bekukhona ngisho abagijimi base King Zetshwayo. Sithokoza kakhulu ngokuthi bahambe bayosimela. Ngisho kwezebhola baze bafike baphuma number 2. Bashawe umkhanya kude. Umkhanya kude ke hey abantu aba serious labo. Mase singamba sobheka ukuthi bahlwe kanjani nomhlaba uyalingana kunongwavuma umuntu batuba. Uyabona abantu sibazele ezinye izinto labo. Kungafanele siphenye nje ukuthi basidle kanjani. Siking Zetshwayo. Kodwa kangisho ukuthi phela ngalokho ngithini. Ngisho nje ukuthi mawudle ukuthi udliwe umkhanya kude babugama. Kusuke kufanele ukuthi ungayithathi kancane uyishayela ihlombe ukuthi iwu ngidliwe umkhanya kude hayi kodwa khona bengifikile bese ugcina lapho ungabisakhuluma kakhulu. Basidlileke kwezebhola kodwa i-team yethu ama-athletes yenze kahle kakhulu. Futhi ngesonto leliya edlule sithokoza kakhulu ukuthi njengomkhandlu sibe ingxenye yomdlalo lo wabagijimi balapha eMhlathuze obulapha nje ngasolwandle. Nesesivumelene ukuthi kuzofanele wenzeke iminyaka yonke ngoba ngibone izingane lapha ezingeza lapha eMhlathuze ezinye zazo Councilor Madida zigijima ngeenyawo kungekho ngishiteki. Kwazwela kimi ukuthi hawu sesingadlula ezasophongolo kodwa njomani. Ezasophongolo bezinamateki. Uphongolo masipala mncane, masipala omncane. Ungabala nje abasebenzi aba100 bangalingana nebudget yasophongolo ama-salaries abo. Kodwa bona bayakwazi ufunela ingane zabo amateki nje ukugijima. Thina ezethu igijima ngeenyawo etiyeleni. Ngabona ukuthi yazi ngiyaphoxeka. Eziqhama ko what 17 lapha bezikhona ngithi bazethula phela mase ngikhona. Nami nje ngiyanaka ukuthi hawu lo mfanyana omncane ngaka usuka phe imbuzo mfana wami kuphe ekhaya. Asho zonke isuka kwamadlebe yonke indawo amakhansela beyilethile ingane. Ngaphoxeka kakhulu angazi singenzani nje manje. Ngonyaka uzawuthi izingane zibonakala ukuthi ezesemhlathuze. Uyazi mawuthi usuke eMhlathuze ubona abantu ade bangumsini bavele bathule. Masihlangana nabanye omasipala baqale bakhulumele phansi. Hayi ngasingabe sakhuluma ngaqhubeka uMhlathuze ukhuluma. Manje kufanele sikuportray lokho sometimes masingakwazi ikakhulukazi ngokuthuthukiswa kwetalent lezingane zethu. Ngoba lezi ngane ngolunye usuku so seyibuka kuma TV seyishayela ihlombe. Lezi ngane zingakwazi ukugijima ifaka imali emakhaya. Ngokugijima nje zondla ingane. Ukhona nje umdlali ogijimayo walapha enkosini yaseMambuka kwaMthiyana. Usegijima impela zayo ugijima koNgilandi. Umfana wakhona lapha eMhlathuze. Bambiza ngombulelo. Ugijima impela nje uyahola udla imali ngokugijima ngomzimba wakhe. So ke siyathokoza kakhulu ngalokho. Ungathi kukhona esingakwenza. Let me also mention that the city has also committed sponsoring our Rich Boys team here with a sum of R1 million, and we strongly believe that such an amount will go a long way in helping our Richards Bay FC as they are performing reasonably well in the DSTV Soccer League, representing not just our city, but the whole KZN province, South Africa and the world. We are very happy about that. Ukube sinawo ama-million amaningi singekho cash straps, we could do a lot. Ukuthuthukisa nje ibhola nezemidlalo zizonke. This is not the only team we are sponsoring. For instance, I've already said we have sponsored ama-athletes abegijima lapha where there were blacks, whites, Indians and colors. Bonke be united because umngane omkhulu umntwana waphinda ngendoda eMandela wathi sports have the capacity to unite the people. Abantu bayaunite ngodaba lwesport. So ke bebedlala ke lapha so ke siyafinyelela endaweni eziningi. We'll be sponsoring boxing, for instance. Kunengane ezi-involved kwi-boxing, kunengane ezi-involved kwi-karate. Lapha nje koSikhaweni khona ingane edlala ikarate lapha abantu abajima ikarate. We must sponsor those people because it is sport. Bafowethu nodadewethu sengiyibaluleke imali sispendayo ukulungisa indaba ye-stadium. Indaba ama-lifeguards sengiyilungisile. Umjaho lo we-road running uMhlathuze challenge siyisponde ngo-R200,000. Renovation of the hall in Ward 26, I've
already indicated to you that we spent 1.8 million rand. Construction of Kwadlangezwa in Ward 10, this is not lapha eMpembeni sine library esinayo. Esiphelile ukwakhiwa esibambisene phakathi kwayo ngokwakhiwa kwayo phakathi kwethu nomnyango ka-Arts and Culture kwi-province. Sispende khona u4.5 million rand. Le library, ladies and gentlemen, I must stress that it has not started working or functioning. Why? Because ukuze library yosebenza, umnyango ka-Arts and Culture ubaqasha abasebenzi. Kune budget abasinikeza yona nathi fanele siqasha abasebenzi. Umkhandlu wethu abasebenzi ngeke uvele nje ngoba usekhona ke senangakeze ngizomholela u10,000. Kunama job evaluation kunani kune standard ama libraries ethu esizibekela ukuthi fanele abe level yawo. So I process ye construction ne budgeting ne staff establishment ayizange hamsana. Therefore kodwa kule financial year njomane abasebenzi le library fanele bisebenza ngoba kulukhuni kabi kumuntu osegubhethuka isigodi senkosi uDube lesegubhethuka ukutravela e-library lapha ya Ward 17 lapha ku-cancel ubloss uma engenayo imali uzohamba kanjani kuqhelile. So yayikade isondezwa ukuze umphakathi okuleya ndawo ingxenye yo-Ward 15 Ward 13 bakwazi ukuthi babe ne-library. Therefore indaba ye-staff kuleya library ngicela siyisothe, indaba ye-backup generator ngicela siyisothe so that ukwazi ukuthi ivule i-library ikwazi ukusebenza because yayakhela ukuthi ikwazi ukuthi isebenze. Konke nama security issues sik-attende with immediate effect as we go for this budget or rather this operational budget. Ngeke ningirobhe ngwazi wonke lama issues njomani. Ladies and gentlemen, sesidlulile udabeni lweholi lapha ya ubizo Community Service Center seyalungiswa, kunomsebenzi wenziwa khona nabantu asebeqale sesayivula sayibuyisela, kodwa ke ngiyazi ukuthi njomani kunama issues akhona lapha ya. Bengizocela ukuthi niyohlala phansi nomkhandlu wesizwe sakuleya ndawo ukuyobonisana ukuthi sikwenza kanjani ukuthi umkhandlu wesizwe mawufuna ukusebenzisa le ndawo ukwazi ukuyisebenzisa because indawo yomphakathi ine history ukuthi yakheka kanjani le ndawo. Angaze ngikubriefe ngalokho njomani ukuthi yakheka kanjani ine history yayo. Therefore kufanele ukuthi abantu abasobe befisa ukuyisebenzisa bakwazi ukuyisebenzisa nanxa kungeyethu njengomasipala ngoba siyakhela ukuthi kube noma yayakhela ukuthi vele kube yomphakathi ingeyomphakathi isingapha ke kumasipala manje. But how do we ensure ukuthi everybody has access kuyona ukuze sikwazi ukuthi singabi nama issues uma siservice abantu bakithi. Lapha ya endaweni yaseMadlangala sisike saba nayo iMayoral imbizo sizokhulumisana nabantu sichaza ukusenzana ngodaba lwamanzi. Ubudaba luseqhulwini kakhulu udaba lwamanzi nogesi. Sikwazile ukuthi sibambela endaweni yalapha ya eMadlangala. Sesikwazile ukufinyelela kubantu abangabalimi sabanikeza izinto zokusebenza ngoba siyabaqoquzela abantu bakithi ukuthi abalime indlala ibhokile. Uma unomhlaba unesiqeshana somhlaba onganganansi indlu lima ukuze ungathengi iklabishi uthenga uanyanisi mawuthola le gross anyane encane. Kufanele kube khona into ongayithengi uvuka nje uhamba uyoyivuna lapha ya wenze njani uyipheke udle futhi ukudla okutshaliwe kuyimpilo. Ngeke bekushayela ihlombe mawuthi abantu abayosebenza. Ngeke ulithola impela ke lapho ihlombe ngiyalithola. Ngeke ulithole impela lapho ihlombe uthi abayosebenza. Uthi abayongcola. Hey ngoba bakhona bayo ngathi basebancane ithi nginitshela. Uyabona le misebenzi esigqoka kanje ayinayo nemali etheni. Uyabona le misebenzi okusetshenziswa ukugqoka amabhuzu, gumboots avine imali. Le yethu yamasudu sohlaza imali yakho iyabalwa. Ukuthi usingamne kuba nomsindo. Niyezwa nje uthisha ngithi uthi umsindo ungakanani ngoba uthisha banyuseliwe imali angithi banyusele ngo3% angithi bagqoka amasudu abasebenzi bakahulumeni sonke sigqoka amasudu kodwa ayingako le mali ayingangokubatshazwa nokugqoka kwethu kwamasudu. Uyabona laba abafuya inkomo labavuka ekseni inkomo iyinye nje kade ngiyibuza ekseni ngithi kunenkomo ka 28,000 esuke izohlatshwa bayibulala imali abantu.
ngizama ukusho ukuthi ke odabeni lwezolimo nocwaningo luveza ukuthi abantu abazozimbandakanya nezolimo bazophenduka amabillionaires alandelayo. So ke ngiyanxusa ke ukuthi bomama nobaba masibuyele ekhaya izingane zethu ngiyazazi ukuthi ayisafani nani nathi kodwa siqhuquzeleni ukuthi zingene kwezolimo. Ngiyazi seniyahamba nani engadini nishiya ingane ezilele nibuye niphambane nazo egethini sezirujile zathwiza zidla ukudla nini kulimile zinganilekeleli ngisho kunilekelela. Asiyitsheleni ingane izicasuke angithi bazali asiyitsheleni ingane amaqiniso zize icasuke uyitshela izikuzona ingane ithi hey kazi ngazalelwani nje yilo mama. Uyabona mayisi umama naye sekule age yakho hey yabuya network isuke ise toilet yabona uma use toilet uhleli wedwa khona izinto ovela uyikhumbule owayitshela zona kudala hey yazi babeqinisile abantu abadala. So ke asingakiyeki lokho ikhona lokho kwethu abafike bakuthatha abanye ngoba ama ungabuza ukuthi ama farmers abantu abalimayo laba produce ukudla esikudlayo bangakanani uyothola ukuthi la eMhlathuze ama farmers mhlamba u30 abantu abala eMhlathuze ba 500,000 sidla ukudla esikunikwa abantu abawu30 thina uma uno 1000 ayikho into ozoyenza ngo1000 uzokhokhela istokfela sika 100 rand sekusela u900 wonke u900 uyothenga ukudla uthenga ngisho iklabishi uthenga ngisho anyanisi into ongayilima nje la igcikeni. Manje ke ngithi ke lezi ngane zethu esiyishiya ilele msholozi labafana esibashiya belele thina sivuke siyolima. Ngikhula mina ubaba ubengangishiyi mina ngilele ubevuka nami ngo3 ekseni siyolima ngeenkabi ngiyalazi igeje ngisho lona leli izandla ngiyalazi noma ngakuthiwa nje sekwenzakaleni kulokho esikukho ngiyazi ukuthi lokho engikhule ngakho ikhona okuyongenza ngiqhubeke ngiphile ngondle ingane zami. Nayi nje inkosi lapha yesizwe inkosi yesizwe umntwana wacebe khulu ilungu leParliament ngeke ngithi mangithi ngiyadlula lapha ngibona inkosi isesibayeni ijova inkomo hayi isho ngoba sengiyinkosi mina ngilungu leParliament kuphelela lapha inkosi inamasibi iyalima inkosi limbhontshisi lapha ezweni sayo ngoba ukulima ikhona okuyisosi yokudla kwethu konke ngisho sikugqokile kuphuma emhlabathini mase ngawusebenza umhlabathi sithembeni. Ngiyazi bazisolima sichelele ngani siyayilungisa inkinga zamanzi ngizoba nawo amanzi ngichelele. Ladies and gentlemen lapha futhi siqalile kulonyaka odlule noma lo ophelayo ukuthi sisize intsha yethu ukuthi ihambe ema university. Sasize izingane ezu60 ukuthi zihambe zema university ziyofunda. Ake ngiphinde nginiqoquzele bazali nanxa umnotho wethu ungakakhuli ngendlela thina esifisa ngayo ukuthi ukwazi ukuqasha abantu uqasha izingane zethu esifundisa kanzima kodwa kungaba ubula ukuthi sitshele izingane zethu eziseyikoleni singayiqhuquzela ukuthi azihambe ziyofunda azihambe ziyofunda nanxa amathuba emisebenzi engekho ukuze njengoba phela sikhona manje siyasebenza siyabambisana izwe sizama ukulisa phambili. Uma umnotho ukhula abatshali imali bekhulisa umnotho nathi sikhona siyingxenye abantu bakithi uma sekufuneka abantu abanamakhono ufuna bakwazi ukuthi bazobathola lapha ezweni lethu but uma bengekho ezizizwe kubi kulamazwe lapha kuAfrika asakhelene nje nawo kodwa abathi ukuthi ngoba amazwe ethu ayabheda izikole akuzukufundwa bayafunda ukuze izwe maselilungile umnotho usulungile ama skills bakwazi ukuthi babe nawo ukuze baqashe abantu bawo. So ngiyanxusa ke bafowethu nodadewethu ikakhulukazi abaseyintsha ukuthi bafunde noma isimo sinje senze njengamakholwa. Yabona amakholwa akekho waziyo ukuthi umzuzu nehora unini kodwa bakukhuleka njalo siyanjalo esontweni ngoba silungiselela uhulumeni wasezulwini ukuthi mayifika inkosi isifice silindile singabi omunye walezi intombi ezahamba umkhwenyana wasale wafika amafutha zingenawo funa sihlale silindile. So kasambeni ke ingane siqhubuzela ukuthi ayifunde senza lo msebenzi ke nathi njengomasipala sizoqhubeka futhi ngicelile ukuthi kulonyaka lo esoqala ngoJanuary
ingane zingabi ngaphansi kwa100 ezizozuza amakhansela ahloniphekile ezizohamba ziyofunda. Yabona umkhandlo omncane njengeKing Cetshwayo awungixolele malandela. Kodwa phela nibancane ngokwebudget. Nibakhulu ngokuthi nomkhandlo omkhulu kithi. Kodwa ngapha nibancane. Basize izingane ezu120 kulonyaka odlula. Manje ngeke sidlule abantu abanebudget encane, sine budget enkulu. Futhi sinabantu abaningi thina. Baningi phela abantu eMhlathuze nezingane ezidingayo. So we must multiply at least 100 kuya phezulu izingane zikwazi ukuya ema-universities ziyofunda. Nami nje ngifunda ukhona umasipala nami wangisiza ukuthi ngikwazi ukuhamba ngiyesikoleni nabazali bami. Nama me-product yokusizwa umasipala ukuthi ngikwazi ukuhamba ngiyofunda. Therefore nathi mase sikhona we must improve ukuthi izingane zikwazi ukuthi nazo zibe namathuba zihambe ziyofunda ukuze zona zingafani nathi. Zingafani nathi. Zihlupheke zona ifundile. Kunathi sinesihlupheka senjani singafundile. Nina nizikhokho zabazali nina hayi ikhokho zokudla. Uyabona mawumzali ukwazi usacrifice ingane yakho. Konke onakho kusuka emalini onayo mawunemali ungahlala pay kwayo ukuthi ngoba ngibekela nje ingane yami. Ungafundile wena ukwazi ukuthi ingane yakho kungcono yona ifunde ngoba wena ufundile. Ungabi nomona. So izingane kufanele zisebenzise lelo thuba lelo. Ngoba umuntu uba ingane kanye bakwethu. Ngicabanga nje ukuthi umadoda umuntu bekuyabuyelwe emuva. Khona amaphutha engwenzile ngikhula. Obengeke ngisawenza bengizolalela. Yabona ngilalisise mabethi ngingahambi ebusuku ungahambi ngempela ebusuku. Kodwa ngophela bengiseyingane Mdolomba ngahamba ebusuku. Kwenzeka lokho bengikhuza ngakho kwasebusuku. Okunye kwakho hayi ukuthi ngiyayisona phela kuyisibusiso sivela kuNkulunkulu. Kodwa kube ngangilalelile ngisho lezi zinto zibuya nami manje ziyangihonta kabukabi. Liyabiza isaka liyadula isaka. Uyadula umuntu. Manje izingane ufuna siyikhuza ngisho zingafuni. Angithi madede. Umtshela udadewenu azacashe mawufika. Ngoba wena wenzela ukuthi okuvelele wena ukhula. Ungamveleli yena ngoba impilo njengoba isinda manje isazosinda kakhulu ngesikhathi esizayo. Lapha sinohlelo futhi esiqhubekile nalokunikezela abantu ngamatayitela izindlu zabo. Lapha nje endaweni yaseNgwelezane, eNtseleni, eSikhaleni nakwaDlangezo kulawo malokishi abantu besilele emuva. Sesikwazile ukuthi sihlinzeke ngamatayitela awu34. Kulamalokishi amadala, lelo hlelo oludala bayalwazi abantu abanezindlu endaweni enjalo. Lapha kule ndawo eDumsani Village sesikwazile ukuthi sinikezele ngamatayitela kubantu abawu84. Sesikwazile ukuthi sicontract noma sakhe izindlu ezitemporary ezu35 lezi zama emergency housing ukuthi makube nani nezikhukhula nani. Sesikwazile ukuthi njengomkhandlu kwakhiwe izindlu ezu35 for leyo mndeni leyo. Ziseziningi okufanele zenziwe. Njengamanje sesinawo ama-approvals ukuthi kwakhiwe izindlu kuma projects alandelayo. Lapha eDumsani Village kuzokwakhiwa ezu133. Lapha nje lapho kuthiwa kuseMhlathuze. Ngiyazi leli gama abantu abalijwayele. Nami sengilijwayela manje ngazi ukuthi kuseMhlathuze. Kuzokwakhiwa ezu146 empangeni mega housing. I-mega housing ilapha mawusejele. Lezi zindlu ezakhiwa kunomsebenzi owenziwa ngale ngemva kwasejele. Kuzokwakhiwa ezu146 lapha. Kunezindlu ezu238 zakwa OSS. Lezi zindlu zakwa OSS zizokwakhiwa endaweni ezisemakhaya, endaweni zamakhosi. Lezi zindlu bezu2000 zizonke. Ngicela bangilalelisise abantu balapha ngaphansi kwenkosi yesizwe nalapha eNgwelezane. Lezi zindlu umnyango initially waye usithembisa ukuthi uzosakhela izindlu ezu2000. Uyiward inye sasithe izothola ezingaki konje zazu72. Wangaphazami ngisho kahle speaker. Zazizoba u72 iward neward. Kodwa ngenxa yokuthi umnyango wakwa Human Settlement okuyiwona imali efakwa kuwona bese unuletha kithi njengomasipala. Usaneyinkinga zeimali. Ku-approve ezu238 kuwo wonke amaward.
Ngicelile ke ngathi ama officials makhansela ahloniphekile somlomo. Ngicela ukuthi ama officials awanikeza amakhansela abantu approviwe kuwo lo 238 ukuze mabe nemhlangano bakwazi ukutshela umphakathi ukuthi la kule ward engikuyo abantu abazothola lezi zindlu kulo 238 bangaka. Le project siyifice isivele yenzeka nama approvals abantu abazosuza bese kuvele kunjani kuqediwe. Ngamanye amazwi mangakhona abakhalayo ukuthi hayi thina ikhansela ngakithi la afaka usibarwalo noma ikhansela ngakithi lenza ziningi ikhalo ezikhona odabeni lwezezindlu. Yindaba okungafanele lezo ke kube khona ini uphenyo olwenziwayo. Kodwa ngeke kuze kume ukwakhiwa kwezindlu fanele kuqhubeke because abantu bakithi njengamanje njengoba sikhuluma bahleli endaweni engeyinhle neze. Mangiphuma lapha nje somlomo kunomzola truck semagcekeni babe khona amakhansela ayakhumbula esasinawo lapha esigesi ukuthi khona insizwa yathi ngakufonela ngutshela ngalomuzi kodwa awukazi uye meya. Cha ngizodlula kuwona lo muzi ngizoyifonela lensizwa nokhansela umtshali namakhansela nanka ahloniphile truck lapha emagcekeni ngoba ngifuna ukudlula ngubone lo muzi ukuze kubonakala ukuthi yini esingasiza ngayo. Ukuthiwa umama uhleze esimeni esibi ngendlela esimanga nanokuthi sicheck ukuthi akekho yini kulabo abantu abawu 238 ukuze maye khona kulungile phela alinde kodwa kunjani nolwazi ngoba ayikho into ebaluleke njengolwazi. Fanele manilinde into eniyaziyo hayi umnyama ongenafu libe nolwazi. Lapha endaweni yakithi ngomhla ka 25 August 2022 sakwazi ukuthi sibamsane nomnyango lowezokuvakasha ngoba umnyango lowezokuvakasha iwona okwazi ukusheshe wenza kube khona imisebenzi endaweni ngoba abantu bayavakasha endaweni yethu bafike bashiya imali eningi. Abanye basuke bengafikele ngokuvakasha bezobona namathuba ukuthi bangavula amabhizinisi ukwazi ukuthi kuqasheke intsha yakithi. Nenginxusayo ngoba khona bangilalele nabasibuka endaweni ezahlukahlukene ukuthi umuntu mayizovula ibhizinisi eMhlathuze cha siyanxusa impela ukuthi ababheka abantu baseMhlathuze mase kuvuleka ibhizinisi baqashwe ngoba uma ngathi nje sibiza umhlangano ewadini yakho khansela umthetho bese sithi abaphakamisa izandla abasebenzayo ungaphakamisa mhlawumbe abantu abawu10 emhlanganweni the rest yabantu abasebenzi. Now sizowenza amanzi abe stable siyenze imigwaqo be stable siwenze ugesi ube stable but if we don't address indaba yemisebenzi ukuthi abantu basebenze the same infrastructure sobe siyenza ngama millions bazoyidestroy because they will be hungry. Umuntu olambile kulula kabi ukudestroy okukhona sesibonile indaba eziningi abantu abathi mabefuna ihholo ngakubo bamba bayoshisa iclinic. Siyanga sikukhuthaza lokho kodwa I'm saying udaba lwala esweni ungazikweleta zonke izinto kodwa isisu asikweleteki. Manje ufuna silu address lo daba lwemsebenzi. Ngiyazi abanye basuka abaphela baba uthi hey useshaya umthetho ke hayi ngeke ngikwazi ungabakhulumela abantu baseMhlathuze ngoba ibona benza sure ukuthi ngilale ngidlile usuku nosuku. Ibona basivotelayo basibeke kulezi ikhundla. Manje ke mabeyozonda ke laba bamabhizinisi hayi okwabo lokho sebengazonda kodwa ngima ngapha ukuthi cha makunamathuba impela cha ababhekwa abantu baseMhlathuze. Ungahambe kuyolandwa nje umuntu ozoklina landwe eGoli bakwethu. Sonke siyakwazi ukuklina. Akafunwe lapha eMhlathuze. Kuyingane nje zalapha endaweni. Bafowethu nodadewethu kuneyinhlelo esizenzele futhi ukubhekela kakhulukazi intsha. Ngoba youth is the backbone of a community. Intsha nje iwumgogodla wanoma yimuphi umphakathi. They are the promising dreamers possessing incredible potentials that could be transformed into tangible accomplishment. The city of uMhlathuze in its 365 days continues being supportive of all its youth programs through its budget. The highlight for 365 days was a Youth Month celebration in a form of a business expo. Sasila endaweni yaseSikhaleni
abantu be-showcase udorobhisa abalwenzayo nokuthi bahleli ukwenzani. Nalapho sabagqugquzela abantu abasha ukuthi abavuke bayithathe. Ngiyajabula ngokusho ukuthi bakhona abantu abalethile ama-proposals, makhansela ahloniphekile. Ikomiti le-grants and aid lawaphasisa, lawafanda lama-proposals. Bakhona abantu lapha abayintsha. Nangonyaka ozayo weyimali ngoba bekufakwe around 4 million rand kule project zofana izama ukubona ukuthi sikuthuthisa kanjani imali ithi kuba nkulu, so that abantu abafuna ukusungula amabhizinisi noma abafuna ukulima abafuna ukutshala abafuna ukwenzani sikwazi ukubaxhasa ukuze sicreate isociety noma umphakathi ongadependile kakhulu kuhulumeni ukuze uphile. Ngoba kuyishwa kakhulu ukuthi eSouth Africa iningi lethu sonke sidepende kuhulumeni ukuze siphile. Kusho ukuthi makungawa uhulumeni eSouth Africa siyohamba seqidumbu emgwaqeni abantu sebefile because uhulumeni uyobe ungasekho. So ke kufanele siqinisekise ukuthi abantu bayakwazi ukuyimela without ukuthi badepende kakhulu kuhulumeni. Si inspired ke thina ngodaba lwe self help and self reliance esalifundiswa umsunguli weqembu lethu umntwana waphinda angena. Abantu fanele bazimele bangadependi kuhulumeni. Manje ke lokho ke senzela lokho ukuthi abantu sithi basungula amabhizinisi. Nabo mase bewasungulela amabhizinisi sesebenza baqasha abantu baseMhlathuze. Bakahambe yolanda abantu to as far as Angola and many other areas. Abaqasha abantu bala eMhlathuze ukuze imali circulate la abantu bakwazi ukuthenga isinkwa, bathengele izingane zabo, bakwazi ukufundisa nezingane zabo. Nohulumeni ke angeneleleke ezimeni ezithize kodwa abantu bakwazi ukuyimela. Ladies and gentlemen, sibese siklomelisa futhi izikole nje ebezenza kahle, izenze kahle nezingane ezenze kahle ngoJanuary. So qhubeka futhi nalo msebenzi ngoJanuary ukuze sigqugquzele intsha yakithi ukuthi ikwazi ukuthi ifunde. Sinikezelile futhi ngama uniform einganeni ezu 340 zaseMhlathuze ziphuma kuwo wonke amaward. And lezo ingane ngiyafisa ukuthi ungathi uNkulunkulu mayibheka abantu, mayibheke zethu thina esinakho okuncane, ayibheke kakhulu zona ngoba zona akho umuntu abazi abazali abanakho. Angisho ukuthi angayibusisi izingane zethu uNkulunkulu, ayibusise kodwa abheke kakhulu leziya ezingenabani, ezinye utho zashonela abazali ngenxa ye-HIV and AIDS, ezinye ikhuliswa ogogo, abanye baba bakhona la ogogo nomkhulu abala. Ngoba thina sineshwa ekhansela mabuya khona mawuse nomama ekhaya nobaba kulula nje ukuthola ingane ngenxa ukuthi ubhizi uyishiye naye ukuthi akayibheke yena. Mhlawumbe uzokhohlwa nokufaka imali yokudla, ugogo abona ayibhadanisele yena idlani ngemzukulu wakhe. Kwabanye abantu is the order of the day ukuthi bona abazukulu namadodakazi abo namadodana abo bazali izingane bangazondli ngoba imisebenzi ayikho, zondliwe oyise. Kusho ukuthi umkhulu ondle ingane kaNdodana ngemali yempesheni. So it is against that background engithi mina ungathi uNkulunkulu angababusisa nabo abenze nabo bebabantu ukuthi impilo ikwazi ukushintsha ngoba isimo esilukhuni kabi. Ubaba mina ongizalayo wayehlala ethi mhla wabanengane nje isikole uzosiyeka ngoba ngeke ngondla ingane yakho, nami baba akakondlanga ethi umkhulu bengondli mina, so ngeke yena ondle ingane yami. Kodwa uyabona isimene esikhona njengamanje abazali abanye nabo bathanda ukuthi bondle izingane zengane zabo. Isimo nje sempilo esikhona esibi. Kodwa ungathi uNkulunkulu angahambela nakulabo abakwenza ngamabomu lokho. Ngoba khona bakwenza nje ngamabomu lokho, phela kuyashelelwa ke emhlabeni zibani, ushelele kanye. Awu ushelele kabili siyanyusa ukuthethisa. Ushelele kathathu. Hawu phela mase kwesithathu kwesi4 kwesingaki akusekhona ukushelela lokho. Hayi kusengasekhona ukushelela impela Nkosi yesizwe. Kathathu kawu4 kawu10. Hawu akusekhona ukushelela. Manje ke ngiyakhuza impela ngoba abanye babazongizwa bazongibuka lapho ukuthi cha bakwethu asiyekeni ukushelela kuze kube impela abazali baze bakhala. Ifuna kube iphutha phela kwalezo sikhashana. Angisho ukuthi kube nosibili iphutha kumele livele kanye iphutha. Ngophela usuka mhlawumbe ungabonanga, awu mase kwesibili kwesithathu kwesine kwesihlanu kwesingaka, hayi ngeke. So sekufanele impela usukuma eminyango impela umzali
uthethishe ngisho okhokho ukuthi kodwa ningenzani ngalengane. So ke siyabanikezela ke nabo siqale futhi uhlelo nesizol implementa lapha esikoleni senkosi eAmangwe High School. Uhlelo lokufundisa kakhulu ukuthi sithuthukise ukufundwa kweMaths, Science, Technology and English. Isikole sesi-identifyiwe iAmangwe High School lapha enkosini uZungu. Ubuxhakaxhaka ke bonke buzoxhunywa lapha. Kodwa iplan ngaloko buxhakaxhaka ukuthi fanele mase buxhunyiwe ingane efunda esikoleni ebheka ikusasa Nkosi yesizwe ikwazi ukuconnecta uma efundisa lo fundisayo lapha eAmangwe ikwazi ukubona yona iseclassini ebheka ikusasa. Sisazoyithula kahle emakhosini le project ngoba izobe ikwazi ukuthi live stream ingane ekugcine kukhona ini iScience Center yonke into ihambisana nakho konke lokho kodwa isikole siyemakhiwe silapha enkosini yesizwe iAmangwe High School. Ama computer awu 36 ethengiwe akhona futhi ke yonke neequipment ye-science lab isikhona ithengiwe kushoda nje ukuthi sifinalize lapha ngokubambisana nomnyango wezemfundo lapha kule district yethu nosomabhizinisi abasendaweni ngoba imfundo iyikusasa lezingane zethu. Sithokoza kakhulu le project ungazathi noma singasekho emhlabeni noma singasekho thina kuhulumeni ungathi ngaqhubeka ngoba ngiyazi mina njengomuntu owafunda esikoleni kwabe ngigqugquza ukuthi ngifunda iMaths and Science ukuthi lezi zifundo azifundeki kahle uma ningenazo izinsiza kufunda nokufundisa. So ke izikole ezikwi disadvantage about this issue izikole ezisemakhaya. So ingakho ngithi kubalekile ukuthi sishifte ama budget ethu siwabhekise endaweni ezisemakhaya. Iyohamba izifike kwaMkhwanazi manje njengoba ngisho kodwa ihub yayo ilapha ngoba ngiyabona manje ngiyabuza lokukhulunywa nje ngakwaZungu khulunywa ngakwaZungu cha iyohamba izifike. It's a very big project manje iyogcina ikwazi ukubenefitisa wonke uMhlathuze. Ompangeni high nje they know about this project, we've already engaged them. Iledwa ke uCOO neoffice lami njengomeya nabasebenzi bonke. Sesikwazile futhi ukuxoxisana nenhlaka ezahlukahlukene nama sector departments ngoba ngishilo ukuthi makuneyinkinga sikwazi ukuthi ngale ukuthi leyo mnyango awubiki noma uphethwe yimi kodwa kube lula ukuthi bakwazi ukungenelela balungise lawo ma problems esikhuluma ngawo. Ama stakeholders ahlukahlukene. Program director in the book of Nehemiah uNehemiah ukhuluma ngokuthi let us rebuild the broken walls of Jerusalem. Makhansela ninonke ngiyanxusa ukuthi sibambisane to rebuild the economy of the city of uMhlathuze, to rebuild the broken communities. You know, thina ngoba sihlala la eMhlathuze siyazazi inhlupheko zabantu. Labantu abahluphekayo bawomakhelwane bethu, bawomzala bethu. Asidingi ukwenza research. You don't need research if you want to talk about poor people. We live with them. Whether in the white communities, in the black communities, in the Indian communities, we live with poor people. Life is no longer like before. Therefore, we must push all our energies towards making the lives of our people better. Fanele amandla ethu siwafake kakhulu ekuthenini sithuthukise abantu bakithi ukuze impilo kuye ngokuya nakubona iba ngcono. Singagcini sifaka umfutho kuphela masiya uyokhankasa. Singakhathali masiyokhankasa. Mase kukhankasa bese siyathula ke du. Khona insizwe esho kanjalo bace bayisikaza kancane kwayisibuthi uthini manje. Uthini manje uthi uthula du njengekhansela emva kokhetho. Asingathuli mase sivoteliwe. Asikhulumeni kubantu abantu fanele siyokhuluma nabo sinotho siphethutho siyokhuluma nabo singaphethe lutho kodwa sibatshela ukuthi imapha ama plans akhona bese siwa implement ama plan. Ngiyazi amakhansela amaningi ayakwenzisisa lokho kodwa ngiyacela ukuthi la khona nibone ngazathi kuneyinkinga khona ihhovisi lika Somlomo through public participation livulelekile ngokubambisana nokhansela ngasendaweni yangakini
bazokwazi ukuthi bazame ukusondeza kubonakala ukuthi inkinga seyiresolve kanjani. Ngoba inkinga sonke isikhathi akufanele ziresolve ngokuthi sihambe sayomashelana senzani sabulala infrastructure senzani sibuyele emuva. Uma sizobulala ihole ngenxa ukuthi besifuna kulungisa iclinic. Uma sesifuna ukuhlangana ngakusasa sohlanganela lapha ihole mali ngasekho. Kodwa asixoxisane makuneyinkinga eclinic angithi ukuze inkinga eclinic zilungiswe. Makunenkinga nomgwaqo asixoxisane ngendaba yomgwaqo ukuze umgwaqo ulungiswe. Asinganqumi amaroboti ngenxa ukuthi sifuna kwakhiwa umgwaqo. Ngoba mawusuwakhiwa umgwaqo sezihamba kahle ke imoto irobot lingasekho lizozicontrol. Impilo yakhe ngasibe sengozini ukuthi kushayisana imoto ushonele khona la. So asibeni nokuxoxisana mphakathi ohloniphekile. Ngithokoza kakhulu amakhosi asendlunkulu ngomsebenzi omkhulu esibambisana wona. Amakhansela ahloniphekile onke esibambisana nawo. Ngiyathokoza kakhulu ngalokho. Ngithokoza kakhulu nemiphakathi yonke esibambisene nayo. Ngithokoza kakhulu nakumaqembu onke ukuthi abe ingxenye ukuthi ajube thina esiwamele. Siqhubeke nokuthi sisebenze kanzima singawaphoxi. eBhayibhelini ke kunencwadi engcwele inemithetho e10. Ngihlale ngikhuluma ukuthi kunomthetho emibili engiyithandayo kumithetho e10 iwu2. Owokuqala umthetho ilona oluhlonipha uyihlo nonyoko uzinsuku zakho zande ezweni. Kodwa omunye enguthandayo ilona othi ungebi. Ungebi kubhalwe eBhayibhelini lokho umthetho e10. Ngoba kuyingozi ukuthi abantu bafike basethembe ngamandla bese sisebenzisa amandla ukwenza njani ukweba into zabo. Very dangerous. Uma sesibathembisa sokwakha ihole ufuna sideliver ihole. Mase ngasayideliver ihole sesebe into zabo asasabi ke nje nemithetho e10 bakwethu. Kodwa ngesonto siyahamba sothandaza. Sithandaze yena lo nkulunkulu osibonile ngoba phela kuthiwa ubona konke. Asibambisaneni ke ngiyathokoza ama officials zonke omkhandlu. Ngimusa kakhulu ukuthi siqhubeke nokubambisana ngoba le mali esiholayo thina njengamakhansela nani njengama officials yabakhokhi bentela. Without laba bantu ngeke sibe nayo lemisebenzi esinayo. So laba bantu kithina babaqashi basiqashile khona ikhansela ngapha eMlala sehlala lethi baqashi bami lisho umphakathi wala lapha ewa23 nathi ke abaqashi bethu lapha. Ngithokoza kakhulu kubo bonke abakhona beindaba. Ngithokoza kakhulu kumphakathi wonke bese ngisho ukuthi ke lenyanga kaDisemba inyanga okunesiphithiphithi nje emhlabeni. Njengoba kunesiphithiphithi ke ngiyacela ukuthi thina njengabantu abadala singayisuka endaweni yethu yokuthi siziluleke izingane ukuthi izingane zingahambi ziba uvanzi sinoma kanjani. Ngoba mase konakele ubuhlungu obukhulu usuke engasabuzwa lo ngasekho. Suka sebuzuwa yithi thina sisuke sisaphila. Lesi sikhathi akusona isikhathi sokukhala. uNkulunkulu uDisemba akawudalelanga ukuthi kube isikhathi sane sokukhala. Wawudalela ukuthi kube isikhathi sokujabula waze wanikela ngendodana yakhe kithi emhlabeni. Wasipha yona. Yingakho nje namhlanje ukunderstanda noma ukugcwalisa lokho uNkulunkulu akwenza kithi ngokusinikeza indodana yakhe uJesu Kristu emhlabeni. Sithe masiza kini njengomasipala njengamakhansela nawavotela ukuthi kube khona isikuphethe ngoba siyazi ukuthi khona abantu abalala usuku nosuku bengadlile. Akungakanani ke kodwa senzele ukuthi mase niyothenga ngoKhisimusi kube khona eningeza ukukuthenga nithenge okunye ngoba nigcwalisela kulokho. Abantu ke abahlonziwe somlomo Nkosi yesizwe namakhansela wonke. Amakhansela abe ingxenye yokuhlonza laba bantu. Bese kube ikomiti leli le senior citizen. Kune ikomiti elisanda kukhethwa kuthiwa le senior citizen. Kune inamba yabantu eqhamuke ngalabo bantu, kune inamba yabantu eqhamuke ngamakhansela, kune inamba yabantu futhi eqhamuke ngeindona. Ukuthi ke ngoba bonke labantu bayizinhlaka zokusebenza emphakathini. Ngishilo ke ngathi hayi laba bantu angibazi. Akubona abantu bakameya umphakathi lona wesizwe senkosi ohlonzwe ngalezi indlela ohlonzwe ngazo.
Ngiyabonga futhi kakhulu Somlomo COO no MM. Ngiyabonga kakhulu ukuthi kube khona abanye abantu abaqhubeka besifande ngama food parcels. Njengoba bezwile ukuthi besiza ngalomsebenzi. Ngishilo ke ukuthi ke ngalokho abakufandile ngoba thina besihlele okungaki konje COO 177 angithi. Yeah, impela ngibona ukuthi nalokho okunye uma abantu bekhona la besala ngicela ukuthi kuphele khona. Singabuyele emuva nokudla abantu bela vele bevele belambile. Nalokho esekufandile. Ngizocela nje ukuthi kuphelele phambi kwabo. Bakuthathe ngoba vele lo besinikeza khona, ubesinikeza ukuthi senze njani? Sinikeza abanye abantu. So ke ngiyacela ukuthi kube kanjalo. Nisibongele kakhulu kwisitolo uSpa esisinikezele naso ngama food parcel nawo awu100 ama 10 kg ama thini kabhontshisi amangaki 300 nama 2 kg amangaki sho awu100 rice. Siyabonga kakhulu akukho okudela isisumhambi ngakithi kuthiwa singakanani. Sokungashiwo ke salesi. Ningikhuzele kodwa lensizwa ekhulume kabi ngebala lami. Igadlile lensizwa Nyambose ngibonile nje uthula mfowethu. Ngabona ukuthi awufuni ukuyidefenda mina ngiyashesha ukuyikhuluma awulensizwa. Kodwa phela kodwa kuyabekezeleleka nje noma uyintokazi siseduze kwakho asibinankinga nje. Plus ibala lethu alisulele komunye umuntu. The right nje sikaniwe impela nami wangibona uMamdluli nginjalo le ndoda obadinga ngisho nje. Kodwa wangibona uMamdluli useyangazi nami ukuthi ngiyelo bone makumnyama. Alawo mazwi ke ngithoza kakhulu ke mphathi wohlelo ngibonga kakhulu kuzo zonke inhlaka Dr. Lushaba, thanks very much. Councillor Zonita, Councillor Dilange, again thanks very much to God. Thanks very much to the parties which has deployed us, all parties represented in the council.